Oluthando lethu mntana womuntu alusafani nasekuqaleni. Akumona kuyibomvu, akumona Thixo Nkosi yami. Hey, alikho iqembu elinomona njalo ezeyibomvu. Ese Valentine, black, red and white, hayi zinomona. Into uma unayo ziyayiphika zithi akusiyo. Uma sizinayo into yiyo, i-right. Uma ungenayo ziyakuhleka. Uma isikhona zifuna isource yazo. Naye masikandi trends lapha ku Facebook ibhalile ithi Universal awugcini ngokuba mkhulu kunoRisa kodwa yiwona ohamba phambili umhlaba wonke. Ngakho ke izingane zabathakatha zithule zifunde kubonga labaculi uma benza kahle. Angeke bekwenze lokho ngoba lento ayenzelwa ngiqhawe labo. Into kumele ibe neapproval uma ibuye eqhaweni labo. Uyise. If akunjalo ayikho lonto le. Ibelief yabo lapha. Kwa red into mangesiyona efunwa yibo akusiyo. Nikwazi lokho ukuthi kwa red banemithetho yakhona. Luve Dubazana, congratulations Herodo ama gold and platinum plaque. Awu madoda. Yayikhona insizwa uDubazana ewuluve lapha kuyitshele ingoma yasha unyala lapha noOkhosini FM. Kusiyamba kithi hey kuhle kade ibambe nayo mfoka Dubazana lesizwe uMpungose. Thibela. Impela isigaba sizikhulumela sona. Uthando labantu nokuseseka kuhambe kwafika la. Congratulations to inkosi yomaskandi. Phakama kuba phakama. Sibonge wena wakukhuba sokubonga wena Thibela sokwale ntombi. Baba umcineka lapha yana uthi hayi kodwa lo mfana wesibusiso kulomculo kaMaskandi. Lo mculo uzohlonishwa kakhulu ngamagalelo lensizwa. Hey bakithi. Sibonge futhi lapho. Nangu baba uzuma lo yana into zanakhuzana lapha. Celebrate kushuthwa lapha kuphoza kwenziwa yonke into. Binhle lento bafowethu siyayithanda thina sithanda umculo kaMaskandi right. Sesingena ke la ezingxoxweni einkulumo nje ezithize nje esifuna niyibona. La ulwazana nje oluncane nje nobani ongalisearch oluthi iUniversal Music Group ngamafushane iEMG inkampani enkulu emhlabeni wonke jikelele iyalida ngokurekhoda komculo. Inama labels esebenza na including Def Jam Recordings, Capital Records, Polydor, Interscope, etc. Kuningi inama music publishing right iyangenelela into eziningi nama image right uyayithola samazweni amaningi wonkana khona and igxile kakhulu lapha eUSA. So abantu mele bazi ukuthi yena uRisa wase South Africa. Universal owakuphi all over the country. Manje awukwazi ukuthi wena uzozivalela la ekopini ufune ukuthiwa hayi ma uRisa right. Yebo right la eSouth Africa. You understand? So asazi na ama members a represent uRisa lapha na acishe abalele ku 46,000 including nama record label anjengani Universal Music, Sony Music and Warner Music, as well as independent label and artist. Risa focuses on promoting and protecting the interest of South African music industry. Ne understand lento leyo. So une influence and reach naye uRisa bafowethu ningacabanga ukuthi kanjani nakumasama uyangenelela into njengalezo for ama certification nani. So ningadidiseki bafowethu ningadidiseki kodwa ke indaba illa ekubongoleni inkosi yomaskandi uKhuzani Mpungose lokhu sithe halala Khuzani nongayidle inyama yembongolo uyozayidle lapha khohlwani bafana sokuje siuvezile nje lo mlando lo. Into elingayenza nje ukuzehlisa nithi congratulations Khuzani mfowethu usebenzile bese lokhu sigxeka sithi into yakhe asiyiboni apha ama plug kanti ama plug akhona all along. You understand? So umculo okwahle kakhulu ke mnandi ngalokho kumculo masukuhlumulisa. Ngiyacabanga nje ingoma kaCevuzile ayize ngo2019 ubekade esenikezwe kusemthethweni ngoJanuary multi platinum single. Cabanga lokho ayenza ngo2019 July. So nalapha ke kuMpungose kuhambe kanjalo ke abantu nje bengakhohlwa ukuthi le into endala le Khuzani ayenzayo. It was a matter of time before bemnike izinto zakhe ngendlela okuyiyona yona. So asinandabala abantu abazohamba beyobhala beza ama post nani kuhle lokho uwini italent lenu
uma nakhula kuthakathi makini ithalente leli nakho lanithakathi akini akho into enizoyenza. Uma kuney'mfene ney'khanela iy'mfene imfene ifike ingane encane izikhule ibe noboya obucwebezelayo ithalente lini leyo ley'mfene angeke siniphuce. Ingakho nikudisplaya uma kuza entweni ethinta ukhuzane because ubona nokuthakathi lo moya lo uvela uvuke uzonibusa yabo. So angeke nibalekele ithalente lenu, anikwazi ukubaleka ithalente lenu. Into enayifundiswa ekhaya ifundiswa omkhulu benu ogogo benu nabazali benu ifa lenu lasemakini ukuthi niyathakatha. Angeke sesinihlupheke kusinibhlema-ke ngalowo nto leyo, into yasemakhaya kini ifa. So qhubeka njalo-ke Khuzane, qhubeka njalo Dlamlenze, qhubeka njalo Gawuzi, wenze kahle. Njengoba sazi ukuthi-ke kuningi osukuluzile emhlabeni ngabazali nesabazwe besikukhulisa, lokho okwenzayo nanokuthola ifamily kithi njengabantu abathanda umculo wakho nanomba nje othanda nje umculo wamaskandi. Thina nje sohlala sikuphakamisa ukuthi le nsizwa yenza kahle ngoba futhi umlando wayo uyathatha umbambathe kanti uyacindezelwa. Thina sizokuveza ngenkani lokho ukuthi yenza kahle kakhulu, yabo. Angeke sogibeza abantu ababodwa amakhanda abantu kuthiwa lo kumele agibele, lo kumele ayehliswe abe ngaphansi. Lowo mbhedo loyo angeke uze wenzeke. Thina sizolikhuluma iqiniso abantu bethanda bengathanda. Ongafuni ukuphumela obala akhuluma iqiniso okwakhe lokho. Thina nje sizolikhuluma nje njengoba linjalo. We will always make sure ukuthi siletha iqiniso kubalandeli bakaKhuzani, kubalandeli kwamaskandi ukuthi nakho kwenzakalayo. Hence ingakho nizobona amavidiyo emangaka okutusa sibonge namagalelo alensizwa yaKaMpungose. Bekuyilokho nje ukuzovusela nje ukuthi hey siyazi sebeqalile benza ama-live, abazi bazoyiphikisa kanjani, basafuna indlela ukuyiphikisa abazi. Nalo Meta lo nale AI lokho lethi information iyabadina, abazi ukuthi bayidelete kanjani lapha bekhuluma nabanikazi bayo thina sikhipheni uKhuzani lapha ndiwe abangamfuni ngakhona. Manje-ke ayikho into abangayenza, ayikho into abangayenza, ayikho ngampela, ayikho. Kuyomele nje bephuza amanzi belale ngesisu, maybe kuyoba ngcono iy'nhlungu ngoba hayi okwamanje ifikile yaKaMpungose, ufikile uKhuzani. So uzothatha okungokwakhe, hayi vele kuphethe ola lo. Angithi benifuna-ke i-certification, benifuna iy'nqwembe, benifuna-ke into ezoconfirma i-approval. Yizo-ke lezi y'nqwembe lezi belokhu niy'funa ney'thombe-ke lezi ezenziwe ukuze nibone ukuthi into eyenziwa ayikhona. Angithi lokhu nichoma all along lokhu nibuza ningakhathali kuphi ukuthi siyabona phela ama-streaming kade yini engaveli. Useyavela-ke manje senizothini senizokhuluma nithini, senizochaza nithini, senizophikisa lokho ukuthi hhayi ayikho loo nto ngaphandle kobufakazi. Senizokwenza into enijele ukuyenza vele niphikise nje into mbona aniyithandi. Salani kahle iyodwa nokuzayo.